Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. Nanamuhla ke bafowethu angihambi ngedwa ngihamba nobaba uNhlanzi. Baba uNhlanzi asikubingelele sikwamukele kwi-channel ethu enkulu impunga yesintu TV. Siyathokoza Mbanjwa, sibingelela ababuye nabalalela nozakwethu ngalo uMashimane. Siyathokoza Mashimane. Sibonga ukuthola ithuba ukuphinde sihlangane. Siyabingelela Mbanjwa. Baba uNhlanzi ungakadluliseli kuMashimane. Uyazi ukuthi abantu abaningi bake babe nemibuzo ukuthi okanye babe nezifiso zokuthi ngilethe mhlambe abantu ababafundisa abathile nabashumayela abathile bese ngiyanqaba mina. Yeah. Ngithi uma ngifisa ukukhuluma ngento yakwaShembe ngengithanda ukukhuluma nomuntu wakhona. Hayi umuntu okhonza khona. Yeah. Mhlambe ngisuke ngirong in la. Cha awunalo iphutha. Umuntu wakhona kumele kube yena akhuluma izinto zakubo futhi uzokhuluma ngabe khona ukuchema noma ukukhuluma azokhuluma nje ngeqiniso nangokuvuleleka. Nanokuthi ke phela Mbanjwa njengoba kufuna sicacise akhona ethempelini la. Ya la sikhuluma ngesintu ngenkolo nangamasiko. Impunga yesintu sengisho ukuthi ke phela umshumayeli akufuneka abantu bagijime yonke indawo. Umshumayeli muhle kakhulu ethempelini nomfundisi nomvangeli ethempelini. La sikhuluma ngesintu ngenkolo nangamasiko. Manje uzohamba bindeke ngoba uzothi ungelanga hlalela khona isangoma abese eqala manje neyacwasa thina sijwayele kuba vele inkolo yesintu. Uyabona lo sengisho ukuthi ke kuhle kakhulu umuntu oyilunga lomndeni futhi ekhuluma ngamandla amathonga omzazela kaShembe ekhuluma futhi ngathi nangenkambiso yomndeni. Yeah, njengelunga lomndeni umele ukukhuluma ngento yakini uyicacise kahle ungachemi ukuze abantu baqonde ukuthi lo okhuluma uyilunga lomndeni unelungelo umuntu okhuluma ngezinto zakuba umuntu noma emupha angithi Mbanjwa. Onjani baba? Yeah, ngiyathokoza Mbanjwa. Mashimane ake sibingelele lapho umne wethu nawe nje uthi qaphu ubabingelela ababukeli bempunga yesintu TV. Siqale kwaba sizulwini Nhlanzi. Yeah. Fuzo omkhulu. Bese sibingelela kubo bonke ababukeli bempunga yesintu TV. Yeah. Siyabingelela. Bane wethu namhlanje njengoba nginibizile nginihlanganisile niyazi ukuthi manginihlanganisile isikhathi esiningi kusuke kuzokhulunywa ngezinto ezijule kakhulu esuke sizithunyelelwe abantu siyimpunga yesintu. Impunga yesintu ungakwazi ukungena lapha ku www.impungayesintu usithumelele izihloko ofisayo ukuthi sizikhulume sizidingide la. Abantu bake bangithinta abafowethu. Ngithintwa enye insizwa ithi lensizwa ave zizinhle intombi zakwaShembe. Ithi kodwa mina inkolo kaShembe angiyifuni. Ngeke futhi mina ngize ngibe iNazaretha kodwa ngiyahalela ukothatha intombi yakwaShembe. Mhlambe nje Mashimane ngabe into enjalo wena ngokwakho lo muntu ongamthanda uShembe kodwa uyithanda into kaShembe ungake mhlambe usikheleni phezulu ukuthi lo muntu onjalo othi zinhle intombi zakwaShembe mina mase ngigana ngogana intombi yakwaShembe kodwa akayifuni inkolo kaShembe. Siphinde sibingelele fuzo omkhulu. Umbuzo omkhulu lo ubuzayo. Awukwazi ukuthi ngithi ngizala ingane. Yeah. Uthi ingane yami uyayithanda kodwa awungithandi mina. Angikwazi ukuthi ngipheke ibhodwe. Yeah. Ngilisusa phansi. Ngihlanganisa izithako eziningi ukuze kuvuthelele ibhodwe ligcine livuthiwe. Bese uthi wena uyakuthanda lokudla. Kodwa awumthanda umpheki walo. Uzothi lo muntu Mashimane phela lengane akuyona yasesontweni eyakubo ikubo ngiyalithanda inkolo ekhonza kuyona engayithanda. Esimene sifana naleso wena uzothini umethi phela akuyona yasesontweni la izalwa khona ngiyathanda mina le izalwa khona. Kodwa ilawo la umthetho wasesontweni. Umthetho okuphila kulengane owasesontweni. Owasekhaya. Ake wasekhaya. Yeah. Ake ngiphendule lapho. Yeah. Lengane nje obisonta
ebuNazarethini kuvele kwenziwa isivumelwano amathongo akube enza isivumelwano noShembe ukuthi lengane ayisonto kunjalo okusho ukuthi kukhona ukuxhumana phakathi kwenkolo yasebuNazarethini inkolo kaShembe nekhaya lakubo lengane lengane ayikwazi ukweqa umthetho ewushayelwa laphana enkolweni ngoba iyona esuka ekhaya yaye enkolweni ngezivumelwano sikaShembe nabantu bakubo mhlambe Mashimane sesizodlula kubabuNhlanzi omunye umuntu uzothi lengane le eyiNazaretha ezalwa umndeni wamaNazaretha umndeni wayo awunankinga wona ngokuthi lengane le imgane lomuntu ongelona iNazaretha ungabe mhlambe ungaqwashisa uthini kubantu mhlawumbe basalenza iphuthe elifana nalelo ukuthi thina njenganomndeni asinankinga umthetho sesiyawuphula lo kaShembe ekubeni bona bakha isivumelwano baphakamisa izandla bayikhetha inkosi yasekuphakameni bangena emanzini bathi bona sebengamaNazaretha bayophila ngomthetho kaShembe fuzo omkhulu lapho iphutha likhulu kakhulu yabo nje abantu bengamaNazaretha akusho ukuthi bayafana nangendlela abaqonda ngayo indaba kaShembe indaba kaShembe ijule kakhulu khona esihlabaleni sakhe engomeni yakhe la ethi khona yedlula engozini ibalimazile abaningi idwale libushelelezi abayithandayo ibalimazile ilimaza kubona abayithandayo ngake ngabona ngisho wena uphendula enye insizwa ibuza wona lo mbuzo ukuthi iyafisa ukuthatha lo Dayiloni iNazaretha wasuthi wena ake ngikhulume lapha wasuthi wena uShembe into uyikhuluma kanye akayiphindi kaningi bese kuba uwena ukuthi wenze njani manje ke ukuphendula lo mbuzo mne wethu iphutha likhulu kakhulu lento kaShembe isetshenzelwe kakhulu uShembe uyihluphekele kakhulu kanti namathongo ayitholile ayibona ngala kwethuna asuke nawe ethwale kanzima kakhulu awukwazi ukuthi wena ungayona lonto kodwa uyithanda into ongayona Mashimane ngiyabuya kuwena mnewethu ngicela nje umbhobho ukudlulisela lapha kubabuNhlanzi babuNhlanzi usumzile uMashimane ebeka yebo mbaba wadla amaningi esakeni yebo mbaba la ngifisa ukuthi siye khona babuNhlanzi mbaba kungabe babuNhlanzi inkosazana kaShembe nenhlalisuthi kaShembe ivumelekile yini ukuthi igane noma iganwe umuntu ongelona iNazaretha umbuzo wami oqala loyo cha lokho nje emthethweni womNazaretha noma emthethweni yabekwa babamkhulu ukuthi kuganwane kuleli bandla umuntu ongasonto kaShembe kuma kanje manje ukuthi ngikuvulele nje ngithi ukusabalala uthi umthetho uma uyinkosazana utholile isoka ngeke ngisho ukuthi inhlayisuthi uthola isoka la ngaphandle walithanda alikho icala lapho umthande kodwa kokuqala awuhlangana nawe embathi naye okwesibili uthi umthetho enza isiqiniseko sokuthi lo muntu uyaphenduka abe yiNazaretha ngokugcwele kuyima kukhuluma indaba zamalobolo uthi umthetho uma wena mzali udle lelo lobolo noma wadla leso sicelo uhlukile ebandleni umthetho wabamkhulu usho njalo uma wena mzali umukela amalobolo omuntu ongasonti kuleli bandla usuke uhlubukile emthethweni kaShembe awuvumelekile uma uyinkosazana ukuthi ulotshelwe umuntu ongakhozi kaShembe nawe enhlayisuthi ngokunjalo uthi umthetho wena enhlayisuthi uma ukuthi ubonile intombi yangaphandle wayithanda unelungelo lokuthi uyishumayeze uyifundise yonke imigomo nenqubomgomo yebandla bese uyamfundisa ukuthi akazama ukuthi alandelele ibandla uma ehluleka ukwenza lokho kwena enhlayisuthi awuvumelekile ukuthi uthathe umuntu ongahambi ngemthetho kaShembe yini na kubalekela ukuthi kunezinto eziyimfihlo nemithetho yaleli bandla eqinile wena ekuzohamba kuhambe ikwehlule kuno 23 kuno 14 leyo mthetho yona imithetho egweba umuntu osowumama noma ubaba njengoba nje kuthothi kuno 14 awukwazi wena ku14 ukuthi uzokucela ukuthi uhlangane nomama noma ucela ukuthi ujombe iziko noma ku23 imithetho yabekwa babamkhulu eyenza ukuthi umuntu ongasonti kuleli bandla angasondeli kumuntu osonta kuleli bandla ukuthi baze bagcine sebembatha ngubenye ngoba imithetho yaleli bandla igcina isilimala agcina sekube nezinkinga eziningi ebandleni akuvumelekile nje manje babuNhlanzi manje impendulo yakho mina ingihlaba umxhwele manje ngingazi umbukeli
wempunga yesintu mile ikhona imithetho ukuthi yena ngokwakhe lento phela kodwa umthetho khamba nje indala lento okhuluma ngayo bikhona elangeni insizwa beyiqonywa ngaphandle namakhosazana beqoma ngaphandle ikhona imithetho yala ekhaya ibhaliwe nje kusomqulu webandla waleli bandla ibhaliwe phansi imithetho emile leli bandla ngaphandle ngoba nathi sesithanda kuba nemithetho yethu kodwa imile nje ungayithandela nje umuntu manithandana ngaleyo ndlela kodwa awunalo ilungelo lokuthi ugane noma ushade nomuntu ongalona iNazaretha. Babunhlanzi. Baba. Omunye umuntu uzothi ngiyakuzwa babunhlanzi ubeka umthetho ukuthi kufanele uqale uphenduke kuqala. Yeah, usho njalo. Uthi mphenduke babhadisi. Naku ke babunhlanzi ngizokhuluma yabona mina babunhlanzi ngisashela ngisaqonya. Yeah. Intombi yayithi mayithi isindisiwe ngithi hayi nami sengisindisiwe manje. Ngithi hayi sengisindisiwe ngithi ngegama lika Jesu. Yabo. Mayifuna futhi ngiye esontweni ngiye esontweni ngoba ngifuna ingiqome mina. Manje. Inkosazane ngifuna ukuya kakhulu emakhosazaneni ngoba iwona adidiseka kalula. Ngenxa yemali nokusebenza. Inhlansuthi iyona ezikhethela yona ekwazi ukuthi ihlunge uyabona. Angizugxila kakhulu kwinhlansuthi. Inkosazane iyona engifunda isigxile kakhulu babunhlanga. Mbatsho. Lensizwa le izovela ithi hayi nami sengiyakhonza kwaShembe. Kanti ifuna ukuthi izuze yona. Yeah. Mhlambe athina amazwi babunhlanzi ongawadlulisa ngokuqwashisa emakhosazane nokuthi lo muntu njengoba kade uShembe engamthanda. Eseqhamuke sethu uyamthanda ngabe ngempela yini lo muntu angayenza ukuze inkosazane ikwazi ukubona ukuthi njengoba esenza nje manje kusho ukuthi ngempela usehamba ngeqiniso. Angezi ngoba naku umbona umuntu sethi hayi sengikhethe uShembe kanti uyazi nifuna intombi. Cha kulula manje. La ekhaya kunemithetho nje ebekiwe. Kumele ukuthi umuntu uma ezothi usephendukile useyinhlayisuthi noma useyilunga lebandla lamaNazaretha akabe nebhuku la 23 ahamba u23 ebese nenkosazana mina ngingaqoqa ithi kumlandela imbuke. Mina ngeke ngikubona ngathi ugcina kulimaze la ibandla lamaNazaretha ukusheshisa. Angimthandi mina manje umuntu ofika acele manje uselobola manje hayi yini la igqiba ngoba kuthiwa imali igqiba konke yini le esuka iphuthuma ashaye nje kahle kodwa wena nkosazana noma ngathi useyasonta amulandele phela umbuku ukuthi u23 uyahamba yini ibhuku lakhe limi kanjani bese uyamfuna nawo uyathandaza yini uyawenza ulala nathi hayi ngiyawenza uyaya esontweni uzombona umuntu unamahla kamoya bese ucela uShembe kupha amahla kamoya umbuleleke nangaye thina la eNazaretha siyakwazi umbuleleka uma unoShembe uShembe uyakuvezela ngomuntu njengoba enjalo unele nje ukhetha inkosi ubhabhadise la ekhaya ihlala idlala iTV mawulela akambuleleka acele idalweni zakubo nakuShembe ukuthi Shembe wami ngicela ukuthi ungikhombise ngalomuntu umkhwena wami ngemphiwe amathonga na umphiwe uShembe ngeqiniso na akazileni ngobuqopholo na yabo kubalekile lokho manje. Babunhlanzi ngizobuya kuwena ngifuna ukuthi sihambe selapha kuMashimane ukuze sizobuyela kuwena Mashimane. Omunye umuntu uzothi uMashimane umuntu kamoya ngiyamazi usiphiwo sakhe ophiwa amathongo isiphiwo sokulekelela abantu isiphiwo sokuqaqela abantu izinto isiphiwo sokwambulelwa. Mashimane wena uyaqonda ukuthi ithongo liyakwazi ukukhetha umuntu kube uyena elifuna ukuthi akugane ngesizathu sokuthi mhlambe khona inkinga eliyibonayo egcekeni mhlambe likhetha leya nkosazane leya thina singewona amaNazaretha nje ingoba bafuna manje ubuNazaretha buzongena ngale nkosazane esimene sinjalo mhlambe Mashimane umuntu methi mina le nkosazane le ngayembulelwa ngiyembulelwa abantu abadala kungabe mhlambe nasesimene sinjalo akavumelekile yini lo muntu okuthi ayithathe leya nkosazana nakuba embulelwa uthola ukuthi ngempela wembulelwa ngeqiniso akusona isibonakaliso sokwakhiwa ngoba abantu abanye baneziboniso zokwakhiwa ukhona umuntu nje ozovela athi hayi nami ngembulele eqamba amanga ifuna ukuthi ngempela ufuna ukuyizuza mhlambe angazi noma uyayizwa into engiyishoyo ngiyizwa kakhulu futhi cha ujule kakhulu lo mbuzo ujule kakhulu kodwa uma ngiqala kuleyo kwembulelo yokuganana kwabantu uyabona uma ngizombulelo ngizobuya lapha embuzweni uma ngizombulela ukuthi fanele ngigane intokazi yasekuthini awabe maningi amathuba nakuyona ukuthi kube khona
embulelwa khona ngoba kukhona ukuthi fuze enhlanzi ngithole ukuthi mina engelona iNazaretha ngembulela ukuthi ngithole le ntokazi eyiNazaretha yeah imndeni yami ethanda lokho ngoba ibona ukukhanya lapha ya yeah kodwa emfihlakaleni kungenzeka ukuthi le yamndeni le yankosazana ayikakavumi lokho uyabo ngisambulelwa nje mina kodwa ukubuyela kulowo mbuzo yebo umuntu osuke embulelwe kanjalo yeah kungenzeka kakhulu othola ukuthi leyo nto into ekhona yeah kodwa ngifuna ukuya lapha enkosazaneni ukuthi Yeah. nayo kubalekile ukuthi kube khona ekubonayo ngalomuntu ekukhonjiswa ngalomuntu ukuze lento ikwazi ukuthi ixhumane ngelinye ilanga sochaza ukuthi umehluko umaphi phakathi kwembono yokukhandwa ngezigubhu nezilwane Yeah, ukuthi umuntu yeah, akuthakathe yeah. nento enomoya wasezulwini kodwa ke uma ke lensizwe engeyona iNazaretha njengoba echaza uNhlanzi omkhulu uma ke sebekwenzile ukuxhumana mhlambe baxhumana kubalekile ke manje ukuthi ke bese lowo inkosazana esenaso na isiqiniseko cha lo muntu siyambulelwa nakhona ukuxhumana kwamathongo sekufanele athathe lezi nyathele ukuthi ke mayifuna lenkosazana akangene abe yiNazaretha ngokugcwele ngaphambi nje ukuthi azayothi azayoxhawula kodwa akabe yiNazaretha ngoba vele emfihlakalweni akukona ukuthi unikwe isithandwa sakhe nje kunamacala kubo inhloso enkulu lo muntu unikezwa into vele ezokwenza ukuthi athatheke omunye umuntu Mashimane mhlambe ngicela ukunikeni baba uNhlanzi ngoba uyena oyihlokoze kakhulu leyo ukuthi umthetho uthi akagcwale eBnazarethe yebo omunye umuntu uzoba nombuzo baba uNhlanzi othi wena uyoba indoda enjani ungavuma yini ukuzwa ngomuntu wesifazana ukuthi enzani ngoba ngokwesintu kuthiwa mntanami mawufika ke bethakatha nawe uyofika uthakathe ngiyazi ukuthi la sisakhuluma ngomuntu engakenzeki lutho senze lokho ukuthi kuze lelobolo bakwazi ukulimukela bokaNkosazana kusho ukuthi lensizwa la iqala iphenduke eqala lensizwa lena ikholelwa ekutheni ngeke umuntu wesifazana vele nje angiguqule nje kalula uyabona avele nje angiguqule kalula nje ukuthi uthi mina kuningi ngokuzwa ngaye ungaphawula uthini esimene sifana kulula mbanjwa lapha kuhlobo igolide ngelifanise nesiliva ushembe igolide lapha njengoba uyakashembe nje fana wazi ukuthi uyakhanyeni uya entweni eyigugu emhlabeni nasezulwini uya kokhokho bakho kunezinto eziningi ezizovuleka ezukukhanya empilweni yakho ngoba sisho yini nambanje ukuthi sithi uthi umthetho umuntu aqala aphenduke abe yiNazaretha abese ganwa yiNazaretha imithetho kuzohamba kuhambe lento engeke ngayikhuluma bese kunika inkingi ngoba izokutshela ukuthi inkosazane asenje usengumakoti akutshela namhlanje u14 akwazi ukujomba iziko akutshela manje uJanuary siyalinda inyanga yonke ahlangana nomuntu wesilisa yabona imithetho yaleli bandi izohamba kuhambe bese yaqinga bese uyaqala manje uyahlubuka ngeke ngabona into mina ngile eJudea umama ngaphatheka kabuhlungu nje umama ekhala ethi indoda yakhe njalo umkhwena wakhe ngingangixolisa ukukhuluma kanjalo ethi umkhwena wakhe uyanqaba ukuthi aye emhlanganweni makumhlangano eJudea umhlangano lo oba ngo-October sengisho ukuthi uzohamba uhambe kusuba khona kuhlala kunomsindo la ekhaya ungabe khona ukuhambisana kanti ekugcineni lo mntwana omkhethile umntwana kaShembe kaMoya umntwana weyidalwa idalwa zakhe zamkhomba kaShembe manje kuzohamba kuhambe bese kungabe khona ukuthula ekhaya kubalekile ukuthi uma ukuthi into inkolo yaShembe nambanjwa ngikuzwile ukukhuluma ngensindiso insindiso ikulula kwakhona imithetho yala ekhaya ubona bebalekela abantu imithetho ya ekhaya ukuphila kodwa futhi iqinile uyayibona lona kuphila kakhulu ngomthetho eNazaretha akufani kwezinye inkolo yebo sengisho ukuthi ke imithetho kuzohamba kuhambe bese yeqinya ekunika inkinga mhlambe baba uNhlanzi lo mbuzo ngizobuza nobabili noMashimane omunye umuntu uzothini ngicela nje ningiphendule nje uzothi omunye umuntu ngicela ningichazele ukuthi kuyini ukukholwa mhlambe eNazaretha kuyini ukukholwa uzochaza Mashimane nobaba uNhlanzi uzochaza khona umbuzo olandelayo emva kwalokho kuyini ukukholwa eNazaretha mhlawumbe omunye umuntu uzobuza kanjalo ukuthi
kungabe ukukholwa eNazaretha kuyini? Ake nisichazele ukuthi uma sengithi ngiyakholwa eNazaretha ngizokwenzani. Yini ukukholwa okanye kuyini ukukholwa maqondana ke naseNazaretha ukuthi ukukholwa kuyini? Angazi noma nami ngawuphendula lo mbuzo oqala nami ngibeke ngokwami nawe ubeke. Yeah. Kuyini ukukholwa kwaseNazaretha? Kuyini ukukholwa noma sithi nje kuyini ukukholwa? Ya okuvulelekile ukukholwa kuyini? Ukukholwa phela mnewethu okokuqala nje. Ake ngiqale nje ngibeka nje ukuthi njengoba sithi ushembe umoya owushembe uNkulunkulu. Yeah. Uma ngeNazaretha ukukholwa kokuqala lokho kufanele kuvume kimi. Bese ngishintsha nasenhlizweni nezenzo zami. Kutshaleke nalothando. Kutshaleke nalolu thando enhlizweni. Uma kade kukhona engikwenza ngendlela engafanele bese ngiyabona ngathi ngishintshile. Sekuyikholwa leli. Uyakholelwa kulento ngoba uyigcina nemithetho yakho njengoba injalo. Baba uNhlanzi, ngicela ukuzwa ubaba uNhlanzi ukuthi yena ukukholwa kuyini ukukholwa? Hayi ukukholwa manje okuyinto ejule kakhulu. Ukukholwa isivumelano somuntu noNkulunkulu wakhe. Kokuqala nje, ukukholwa kuyimfihlakalo. Akubukhuni ukubona umuntu uyakholwa ngempela. Singasho nje kuphela ama sign ukuthi umuntu okukholwa umbona kanjani. Ake siqale ndana ikholwa ukuqala kuba nethemba. Yabo uma umuntu bathi kulezi inkolo ifaith, ithemba lakho ukuthi ngiyakholelwa kulento ukuthi yona lento yona uyikukhanya empilweni yakho. Ulibhekise kushaya. Yabo. Sengisho ukuthi ke ukukholwa ukuthi ube nethemba futhi ukukholelwe kulento oyenzayo ukuthi lento oyenzayo iyukuphila empilweni yakho. Okay. Yamba. Omunye umuntu ke baba uNhlanzi uzothi senikuchazile ukukholwa uyakuzwa na ukuthi kukuvuma kwenhliziyo. Yebo. Usethi ke manje ngiyanizwa manithi ukuze ngikwazi ukuthatha lo muntu ongelona eNazaretha kufanele kube ukuthi ngingene enkolweni kuqala. Kungabe mhlambe ukungena kwakhe enkolweni ungena ngokuzokholwa noma ungena ngokuzofuna intombi noma ngokuzozuza le ntombi? Angazi bufuna uqale kuphendule mina noma umashima. Ayikulula manje akuhluphi lapho. Uma ungena ekukholweni ake siqale sikhulume ngeindobo. Uthi uNkulunkulu washembe wamkhulelanga uma uNkulunkulu ekufuna uba nezindobo eningi zokudonsa umuntu. Mhlambe kuyenye indlela yokuthi wena egcineni ugcine usuyiNazaretha. Sekukuwena umuphathi ensimini ukuthi uhamba indlela le ewukholwa ngeqiniso. Konke kusekulele kuwena. Kodwa uDobo inkosazana. Ingakho sithi thina njoba usula phakathi ke kulentsimi kaNkulunkulu noma kuleli ground likaNkulunkulu wena kholwa ngeqiniso ngoba sikudonsile phela ngeindobo ezinkulu zasezulwini sakudonsa la ukhona udonswa inkosazana. Kholwa ke manje okusho ukuthi uma wena uthe inkosazana iyakuthanda o uyayithanda sichaza ukuthi kholwa. Ukukholwa kwakho ukugcina imithetho yaleli bandla nokuhamba ngenkambiso nokumukela uNkulunkulu ngokamoya ngeqiniso. Ukukholwa lokho. Mashimane, mhlambe Mashimane wena kungathini okwakho ukuphawula emntwini ke manje oseyibonile into enhle kaShembe kodwa ongakabi nako ukukholwa ngaphakathi enhlizweni yakhe kodwa umthetho usewuzwile okuwukuthi uma ufuna ukuganwa lo muntu udinga ukuthi nawe uqale ungene eqala enkolweni ngoba enkolweni kaShembe kuyakholwa. Yabona? Awungeni kuyona ngesizathu sokuthi ufuna ukuzuza okuthile. Ungaba umsebenzi akufanele ungene enkolweni kaShembe wona kweni uyofuna umsebenzi. Ngoba manje uzohlupha ekugcineni. Uzokwenza izinto eziphambene wena wawuzofuna umcebo. Wawuzofuna umsebenzi. Wangena la akukho ukukholwa ngaphakathi enhlizweni yakho. Mhlambe labo bantu labo abathanda into kaShembe bengathandi yena. Ungabaluleka uthini uma sebezwile okuwukuthi udinga ukuthi iqala ube yilunga eliphelele. Hayi nje ngokuthi uyilunga ngokwembatha ingubo emhlophe nesihluthu nentshebe mahala kodwa ngokukholwa. Fuzo omkhulu. Ijule kakhulu le ndaba. Ijulile ngalendlela eyisimanga. Yabo kule nkulumo oyikhulumayo mnewethu. Uyazi isikhiye esikhulu simaphi? Isikhiye esikhulu sikuloya umuntu ovela uyiNazaretha. Yeah. Isikhiye la sikhona. Njoba kade esho baba uNhlanzi ukuthi lo muntu oyiNazaretha uyena owenze izivumelwano noNkulunkulu wakhe. Kunjalo. Ongafanele okuthi makuqhamuka umuntu ngaphandle ngoba uphethe igolide nesiliva
bese khohlwa zivumelwana nemithetho kaShembe. Umuntu ke la oyisikhiye esikhulu salomuntu oqhamuka ngaphandle okufoneka ami emthethweni ukuthi wena ngoba ufuna mina ngiphila kanje, mina ngiphila ngaphansi kwenkolo kaShembe inomthetho ukuthi nokuthi angakhohlisani lo nabazali bebuke lento abayibukayo ukuthi ngoba nangu lo eqhamuka ngaphandle beze bekhohlisana bathi hayi uthando yona into ebalekile beze bethi hayi kuyafana ngoba nakhona la eNazaretha buye kudivorce nabo babuye behlupha izingane bekhohle ukuthi leyo nto yokuhluphana kwabantu bedivorceana ilento esihlale sikhuluma ngayo ukuthi nithina abazali uthola ukuthi kusuke kunezinto abangayilandelile kahle ngomntwana nasemsamo womntwana. Uyabona nje umntwana siyayiphinda lento umntwana nje uzudibana nomuntu othwele, umntwana uzufika esigabeni sokuthi nje ilizithongo limqondanisa nomuntu othwele nomuntu ongalona inhlalisuthi kahle nesigebengu kodwa sibiza ngekhono. Ilezi zinto engalandeliwe kahle ngoba into yasemsamo mayilandele kahle ingane yenzelwe insiko zayo zokukhula kwayo nangokwemoya kwayo noma kanjani ithongo elilahle lizoyiqondanisa nomuntu oqonde ngqo. Ngisho ukuthi ke mnewethu kulombuzo obuzayo ukuthi ke sithini kubantu abangaphandle abafuna lento kaShembe kodwa bengekho. Ufanele noma kanjani mnewethu noma ngabe uyintombi ulalela umthetho oshuwe lo yamuntu. Wenze njengoba kushiwo ungene futhi ngokukholwa siyaphinda ngoba vele njengoba nje utshengisa intombi ekugcineni inhloso enkulu akona ukuthi uthathe lentombi kunjalo kodwa ithongo lakhe abakini basenkingeni kodwa bayazi ukuthi uma bekuxhumanisa nemindeni yalomuntu isixoxile vele lemndeni ukuthi siyacela ukungena ngengane yenu ezulwini. Manje ke sekufanele ukuthi alandele lemithetho angene ngokukholo enze njengoba kushiwo. Mhlambe ake siye lapha kuBabunhlanzi. Babunhlanzi baba Mbasho, ngifuna ukucaphuna kakhulu kwenkulumo kaMashimane. Mbasho, Umethi kungenzeka okuwukuthi njengoba wena ungelona iNazaretha ubona lentombi ya ithongo lakho njengoba uShembe eyisibani uShembe wamehlo mina ngeke ngisho njalo. Umuntu mengibuza lo Shembe wakho mpunga yesintu uyini ngivele ngithi mina uShembe wamehlo. Uma ungakabi nawo uShembe awunawo amehlo ngoba kini kunethuna kodwa awubona ukuthi kufanele usondele kuShembe ngoba lo muntu okethuneni wayengcwatshe ngebhokisi ngikhuluma ngamathuna manje yabona lo muntu okethuneni awazi amacala akhe nengqinamba awazi ukuthi la ekhona uyisima kanjani hleli kanjani kodwa uma unoShembe uyakwazi ukubona izinto eziningi ezikemfihlakaleni uyakwazi ukwembulelwa nokwembuleleka Mbasho, uyayibona lo sa manje na ke Babunhlanzi la ngikhona ngekutheni uMashimane usebekile la nokuthi ithongo lingakwazi ukukukhombisa lo muntu ngoba lifuna ukukhanya ngamafuphi ke Babunhlanzi abantu bavumelekile yini ukuthi bangazibona intombi kaShembe kodwa bangazithathi bengakaphenduki baba maNazaretha. Mhlawumbe ungabusho yini ubungozi ngokuqwashisa umuntu mhlawumbe oyinkosazane ozovele kuyena kubelula ngoba umunye mhlawumbe akazi uzobona nje isoka nje avela aqoma ungazi ukuthi inkosazane enjani le eqomayo. Ngamafuphi ke Babunhlanzi nakuke sekwenzekile Babunhlanzi uyavuma yini ukuthi lo muntu loyo angakugana kuloya muzi abangewona amaNazaretha kodwa ngesizathu sokuthi sekuphenduke insizwa yakhona ngoba ifuna yena ukuthi lapha inkinga yikho iphenduke ngoba izokholwa noma ngoba ifuna yena Mbasho. Ake sithi Babunhlanzi iphenduke ngoba izokholwa ngeqiniso ibone intombi Babunhlanzi yabe isiphenduka uthando mhlawumbe lagcine luba khona libangwa intombi uyabona kodwa lapha akugcinwa lutho isabatha ligcinwa konke lokho akugcinwa lenkosazane ke manje ivumelekile yini ukugana cha uma insizwa isikholo yeah isikholo ingangenanga ngoba ilandela yena kuvumelekile uma inkosazane isikholo
ngoba iba nendlela eceleni inkosazana ngoba umuntu esuke sizombheka kakhulu thina ilo umkhwena wakhe umkhwena wakhe usezobhekana nekhaya ku umkhwena wakhe uyena besimbheka kakhulu ukuthi akaze kumphazamisa nengilosini kaShembe ehleli kuyena lo mntwana uyabona amenza izinto uyena ozohlala phansi nomndeni wakhe ukuchazela ukuthi lo mntwana uyiNazaretha ukuthi uzokwazi ukwenza nokuthi uzokwazi ukwenza ukuthi angeke akwazi ukwenza yabona lo kuvumelekile manje ngoba into esike siyifuna asifuni umndeni wonke wena ususondele wabona imbali wabona ingilosi wabona igolide la kaShembe sithi musa ukufika leli golide uzolithatha wena sasebumnyamini nawo woze kukhanyeni mase sekukhanyeni wena usiyokhanyisela nomndeni wakho angithi ayibona into manje angeke sithi wonke umndeni awuphenduke kodwa wena nsizwa uthi umthetho wena nsizwa obone intombi yomNazaretha uthi wena phenduka ube yiNazaretha ukuze egcineni imithetho kaShembe ingashayisani nemithetho yakho. Kunomuntu ozovela abuza umbuzo ngokunhlanza athi awu mina njengoba ngingelona iNazaretha uthi angikho ekukhanyeni. Cha asikwazi ukuhlolela abantu manje futhi asikwazi ukukhuluma ngezinye inkolo ngikhuluma ngokukhanya mina engikukhona ngiyoba ngiseNazaretha yayibona lona anginawazi ukukhulumela umuntu okhonza kweyindawo naye mhlawumbe unokukhanya ngendlela yakho ukukhanya kwethu akufani nezibani mayikhanya asikhanyi ngokulingana manje omunye ke babunhlanzi uzovela athi ngiyakuzwa babunhlanzi mawubeka kanjalo ukuthi ukukhanya lokhu ngoba wena ukholelwa khona nami njengoba ngike Ziyoni ngisindisiwe ngike endaweni ethile nami kunokukhanya kungani mina cha mbanjwa ngizokhetha inkolo yakho hayi mbanjwa yini wena ungakhethi inkolo cha angithi inkolo nezinkolo zinemithetho yazo imithetho yomNazaretha le elawula lo mntwana lo nawe enkolweni yakho kunemithetho yakhona yamsa imithetho yomNazaretha avumela ukugana umuntu ongalona iNazaretha imile nje noma ngabe uthi usindisiwe noma ukhonza kuphi kwezinye inkonzo kodwa thina njengamaNazaretha umthetho waseNazaretha uyakunqabela wena njengenkosazana eNazaretha ukugana umuntu ongakholwa kuleli bandla ake ngiye lapha kuMashimane nawe futhi uvumele ukuphendula lo mbuzo omunye umuntu uMashimane uzothi mina ke sengiyishelile mina intombi yaseNazaretha yangiqoma ngoba vele awukwazi ukuthatha umuntu ungazange uzumshela njengoba sengiyishelile le ntombi yaseNazaretha ngifuna nizwe kahle lo mbuzo yangiqoma ngizokwazi ke manje mina ukuthi njengoba isingiqomile bese ngiyitshela ukuthi thina kithi sikhonza endaweni ethile ngoba ngifuna ukukuthatha ngizofisa ukuthi nawe ukhonze kule nkolo engikhonza kuyona kungabe kuvumelekile yini ukuthi umuntu obe yiNazaretha njengami wabe sethola isithandwa esingelona iNazaretha uyabona bese leso sithandwa siyamguqula ukuthi angasabi yiNazaretha manje uthole lo umuntu naye onomthetho oqinile ukuthi mina mesuthandana nami kufanele ulandele yami inkolo kungabe Mashimane bungakanani ubungozi kulowo muntu mhlambe utheme eGhana wagana umuntu ongelona iNazaretha kade engazi kodwa mase mganile usefika emzini kuthiwa ke le ikhaya thina sikhonza eLuthela sikhonza eMaromini sikhonza eZayoni shiya phansi indaba kaShembe wenza inhlonipho ngempela naye washiya phansi ngoba abamvumele ngabe ubungozi bungakanani emntwini ofana naloyo okanye kufanele yini leyo nhlalisuthi ivume ukulandela lenkolo yalosisi kungabe lenkosazane kufanele yini ishiye uShembe besilandele umthetho walensizwe siqomile yabona ke lapho mnewethu Fuze sekuya ngomuntu yena ukuqonda nokwazi into ayiyo ukuthi iyini nokuquality bayo into oyiyo noma okuyona kubalekile ukuthi uyazi ukuthi ayikho into engakushintshisa ukuthi usuke kuyona into mawuyazi ukuthi into oyiyo okuyona mawuyazi ukuthi inkulu kunazo zonke izinto awukwazi ukusuka phezulu uye phansi ngisho ukuthi ke kulombuzo mnewethu kuyingozi enkulu sabuyela kuyona lento yobuNazaretha kuyingozi enkulu noma ke ezinye ingozi zingasheshi ivele
ngoba kukhona ukukhohliseka kwangasekuqaleni njengoba kade sisho nje kuyenzeka ukuthi ingane abazali bethi hawu nansi imali kikizwe kube kuhle ingabonakala ingozi ngaleso sikhathi kanti ingozi kuyenzeka ivele sekwenzekile konke lokho thothi izovela kubantwana mhlawumbe ivele kubantwana babantwana sike sizwe namanje inhlanzi inkosi yamaNazaretha ikhulu fanele siyikhulume lezi zinto ikhulume lapha ithi kade kufika abantu abenza into ethile engafanele kumqalo wendlela ngithiwa izwa lonto kunjalo ngisho ukuthi ke le ndaba yasezulwini lento yaseNazaretheni ijule ngendlela eyisimanga ijule ngendlela eyisimanga umuntu okuyo ofanele ayazi ukuthi yini le engikuyona angikwazi ukudidisa umuntu ngokuthi mhlambe uphethe imali ebonakala manje naye singayazi ukuthi iqhamuke kanjani mhlambe sesiphetha nje nami ngicela ukuthi ke ngibeke kancane beka siyabona nje ngeke ukuthi uyiNazaretha la ngempela eliphilile eliphelele kuNazaretha bese uvele ufuna ukuthatha umuntu ongamfuni ushaya hayi ngeke kusukukhona into engahambi kahle yasemsamo yebo kwakuthi nje uziyobona intombi le emuva umsamo wakho vele uhambi kahle ushembe nobuhle obungaka yini lekususe ebuhleni wena uyabona ushembe ephethe yonke equality wena sizalo sifika ngokuthi manje yithongo lakho yilele limnyama elifuna ukuthi likhiphe kulento enhle kangaka ngoba phela njengoba likuthathela kuletha la ithongo lakho yini manje sizolehlula ukuthi liphinde likukhethele la likukhethela umuntu owazi lokukhanya oyilento yiyo yini manje wena ithongo lakho lifune ukuqolwa amanye amathongo angazange azabone lokukhanya uyabona ahlulwa yini ukuthi labantwana bawo abangakaboni lokukhanya abathathe bona bafake lapha uyabona leyo nto nje bafowethu mina ngathi nje lo muntu loyo umuntu nje osuke ezikhethele yena ngokuthanda hayi ukuthi yebo ithongo kungenzeka uyabona kodwa mancane amathuba kubantu mhlambe abantu mhlambe abawu30 kubantu abawu100 engenzeka into efana leyo abantu abaningi nje yabona umuntu engenzeka lokho mashimana mhlambe umuntu othola ukuthi uma ezalwe ekhula lento vele kade ukuthi akazange ayibona wabe seba nomuntu abamsene naye ngokothando lo muntu lona abamsene naye akalona iNazaretha uyena wabe sephenduka eba iNazaretha uyabona waphenduka bevele sebeyiqalile lento yabo ithongo selimkhombisile kanti lo oyedwa wabo lizomnika lokukhanya kukaShembe lo muntu onjalo ke akusho naye ukuthi akamshiye phansi hayi ngeke uyena ke mina ngibona ukuthi ngempela ke loyo ke kusuke kufanele asebenze kakhulu ngokuthi amphendule lo muntu amkhombise lento asengene kuyona kulula futhi ngoba bayathandana hayi lo ozothi ebona lela soka ngaphandle ihamba ngemoto enhle bese athi ngizofuna ukushaya inhlanzi wayibona lo nto bobutanga ubona lela soka lelana ngaphandle ukuthi lo muntu lona ongimisile hayi ngizomtshela hayi ngeke akungenwa kanjalo enkolweni kaShembe nanokuthi angingenwa kanjalo wona manje ingcebo yomhlaba nengcebo yezulu into embi lehlukene leso abantu siyayithanda nathi ingcebo siyayidinga emhlabeni kodwa egcineni ufuna wazi into zomhlaba ihamba ziphelele umuntu egcineni ngoba kunabantu namhlanje abayimhamba uma benzelwe imicimbi unganyakazeki babekhuzwa khuzeka umuntu uphila ukuthi mntanami njengoba uyinkosazane kaShembe muze uhamba uyihloma kulo lonke udaka lolu ngena la na inhlayisi uthi sikhona siyakwazi nokuyikhuza inhlayisi uthi mayiphuma endleleni manje lo muntu somkhuza sithini umuntu ongabusa umthetho makuthi amayinkulubo yayimaya makuthi akenzeni uyakwenza la kaShembe insizwa namakhosana nezinhlayisi uthi zibusa umthetho kaShembe nemithetho yasemakhaya inhlayisi uthi ayiphili noma kanjani phila ngaphansi komthetho sifana nenkolo yamaSulumane ethini uyabona lo ngoba ukuhamba kwakho noma uhamba eThekwini siyakubuka ukuthi uhamba ngayiphi indlela uyabona lo manje umuntu ongenamthetho ngoba phela into ephilisayo kakhulu yaseNazaretheni umthetho yiyo lento esikhuza ngoba la abantu abaphili ngomthetho ngeke ke wena uthi uyinkosazane ehamba ngomthetho usuzoqoma umuntu babo mawuthi akaphuza ubhiya hambe jikijela amabhodlela yakwenza wenza noma yini ngoba unemali ekugcineni
uzofuphila kusho ukuthi wena vele le ingilosi zakho zizohlehla zonke ngoba into mbanjwa abayibalela sobebalela imithetho imithetho ke thina kuyona esiphilisa kuleli bandla ungathuka kanjani manje nala kuthina ngeke nje usuke wena mbanjwa sikubona usuhamba nomakoti wakho seyisulumane amasulumane ayaxwaya ukuthi hawu na inkosazane yesulumane sisukela manje uyabona into engekho yabo umuntu nomuntu ahambe ngendlela yaleyo mpilo ayiphilayo ahambe ngeintombi zakhona zalempilo ayiphilayo angaphazamisa abantu ngoba nalapha la bephila khona bejabula kuneintombi zakhona ezingenamthetho njengaye angasuki nenqubo yabo lapha la kuphila khona kujatshulwa khona azofuna ukuzokona into kaShembe into yaNkulunkulu yabona ngoba ethi intombazane mhlawumbe kuba ukuxayekiwe uzoveza imali cha ngoba egcineni kwayena uzohlela siqalekise ngoba labantu sithi ingilosi labantu bayigolide likaNkulunkulu labantu nje wabelana nje bathunywe imindeni yabo manje wena umuzosuka ngeqholo nangamandla kuba nemali kodwa egcineni uzoshayeka wawena ngoba ingilosi kaShembe ngeke izithokoza ukuthi uzongcolisa lobu mNazaretha yabona ngiyabonga Mashimane mni wethu sesiyayiphetha manje lembenge mhlambe Mashimane ungaqashisa uthini kakhulukazi amakhosazana ungaqashisa uthini njenganomuntu kamoya ngiyafisa ukuthi ubabekele ukuthi ithongo kunenkulumo ke wayikhuluma wathi njengoba udaliwe kunento odalelwe yona kunomuntu uMashimane ekwakufanele abe isigwili kodwa ngesizathu sokuthi yena wazidalela okwakhe namhlanje akasona isigwili lento ke ukuya kogana inkinga kakhulu abantu abaningi bathanda kakhulu izinto mhlambe nje lapho lokuphetha siyabonga futhi mina wethi indaba ebaluleke kakhulu nje bese ke sayisho ngizophinda futhi ngiyibuyisele kumzali nengane ezele umzali kulento oqeda kuyisho lenkulumo oqeda kuyisho fanele sazi ukuthi bafowethu thina esikhulayo kakhulukazi bona osisi labazintombi nomuntu ofisa ukugana uyazi ukuthi kunezinto ezigodlwayo emathongeni ezisibusiso sakho kunjalo zigodle kodwa zigodlelwe ukuthi ake ugcina umthetho ukuthi uzuthathwe noma uthathe ngendlela efanele umthetho wobuNazaretha uthathwe umuntu oqondene ithunywa kumba amathongo iseyigodliwe lezi zinto lezibusiso lezi lento ifuna kakhulu isibusiso sayo sekuthenini gana kwafuzi noma kwasibanibani bese iyadedelwa ke lento njengomuntu odaliwe udaliwe wasuyadalelwa ukuthi uzogana kwasibanibani noma uzogana noma uzoganwa kwasibanibani kunezinto ezigodliwe kodwa lezi zinto ezigodliwe azikwazi ukuthi zikwehlele uma wena ungamanga entweni oyiyona nabazali benza kahle izinsiko zeingane ngoba ingane izophambana nesibusiso izophambana nenhlahla esifumbathisiwe uma kunezinto ezingenzekile kahle lezi kade yibalo babunhlanze eqaleni yizo lezi zinto zamagobongo imhlonyane imbeleko imembulo yabona yonke lento into ethinta amathongo into eyusiko ethinta amathongo ukuze ingane ingaphambani ikhule kahle ingaphambani nesibusiso sayo ngoba uma kungenzekile zonke lezo zinto noma kanjani lo muntu ushilo ubaba unhlanzi uyabona amakhulunywa ngegobongo ake ngithi nje kancane uma kukhulunywa ngegobongo kuyafana nokuthi wena wenza isithebo wenzela umkhulu wakho igobongo umuntu ngoba umuntu osuke efuna into ethile ufuna ukuphuza into ethile kuwena akusona ke isono leso umuntu osegazini kuwo okungenzeka ukuthi wena ubalekela igobongo nje ubalekela umuntu owenza ukuthi ube khona emhlabeni ngoba ujuli anijuli nasekhaya ubalekela igobongo nje awulithandi usukholwa kakhulu ubalekela umuntu leli igobongo yilo muntu ophethe zonke ibusiso zakho yabona asijule uma uyinkosazana uyintombi ukhula yenza sure wenza isiqiniseko sokuthi uyaxhumana kahle nedalo zakho nabazali nenza izinto ngendlela efanele uthandaze nawe wenze ube nenhlanzeko phezulu kwakho ukuze ungaphambani nezibusiso zakho siyabona
baba uNhlanzi mhlambe lakho lokuphetha siyashayela imashimana uqedile bese ngiyayona hayi ushayile kuphela bagcinela izingane izinto iseyincane ya abaqushile mashimana mina nami engihamba lapho nje ukuthi ngiyacela ukuthi umhlonyana akwenziwe phela benzele ingane imhlonyana ngoba baphinde bazenzele futhi nayo lento ekuthiwa umemulo noma sebethi 21st umkhonyana uyacela ukowasho mbanje uyacela umkhonyana umcelele umuntu ushilo mbanje ukuthi abacelele izingane umkhonyana okuyena ozokwazi ukuthi aphathe kahle lengane ngoba umuntu oceliwe mbanjwa makugula wena kugula yena hayi lento ukuthi izingane ziphathe kambi zihlukumezeke seyiganile siyacela ukuthi abagcine izingane izinto zesinto ezamasiko zamantombazana ukuze singabe uvanzi zibe nezingilosi namathonga azoyibheka izingane zikhule kahle noshemba ahlale kahle kuzona ngoba akakwazi ukuhlala kahle uNkulunkulu amathonga elwa phezulu kwengane siyacela nje lokho ngiyabonga mbasho baba uNhlanzi ngelinye ilanga ngizokumema mne wethu okanye ngizoba nesicelo sokuthi ubusondele lemphelandaba mbasho sizokhuluma baba uNhlanzi ngiyabona la enkundleni zokuxhumana ezweni sibona amakhosazane mbasho athi athanda uShembe mbasho kodwa uShembe ubekile umthetho agqoka amabhlukwe agqoka amabhlukwe umuntu athi uyinkosazana umuntu ihiya ugqoka ngesabatha into nje eyingubo igqoka ngesabatha kuphela cha nabo kusafuna amabhlukwe bapenda inzipho bafaka amashoba inkophe yonke leyo hayi abalifuni abathathe neBhayibheli akafunde incwadi kaLevi amfunde yonke uLevi hayi sofika kunemithetho yakhona ugqoka umuntu wesilisa nowesifazane ikhona lapha kuLevi ayifunde njalo lesisilandela abakuthatha uthi ngifuna sizokhuluma naleyo makhosazana okanye nalabo abazibiza ngamakhosazane sobukhuza ngoba phela kunomehluko phakathi kwenkosazane nomuntu ozibiza ngenkosazane hayi siyofika angikholwa mina ukuthi ikhona inkosazane egqoka ibhlukwe cha ubukhosazane eqala emoyeni uba nento kuwena ewumoya eyinkosazane ekukhuza ngeke ungaphuma endleleni umuntu kodwa kuba khona lento abathi ngesilungu spirit noma umoya osuku kuwena waleyo nkosazane kwembethe ewuwena emoyeni ewuwena enyameni ekuyona ekukhuza ukuthi siyaphuma la siyaphuma noma sithi ingilosi siyaphuma hayi sebesikhuluma yebo mbasho uzona zonke intombi zaseNazaretha ukuthi ngempela uyinkosazane kodwa ugqoka ibhlukwe ngempela ngayinkosazane ngempela noma udlala ngathi hayi siyathokoza hayi siyathokoza impunga Sibuke lo mpunga yesintu asibonge kakhulu ukuthi ubuke lo mfanekiso oqoshiwe sicela ukuthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke njalo subscribe ku channel enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga siyathokoza Ay,